omuhle kahle la esihlabelelile egameni lika Jesu. Modlayela mina mfowethu ungakwacinga amakhebi ocinga ukuze kuphele ngoba uvela uhlala ama strings uhambe ngawo ubhekele amen. Ngoba ucinga uzokushona ilawo ucinga amen. Ngoba ngishaya ngamakhiya 100 ngengedwa. Indlela nje ngibuseka khona. Enye into engase iklimaze ilento engafuni ukwenza ipeace nento ongaphiwanga yona. Ngoba uma wako wayenza ipeace ngento ongaphiwanga yona lesifo esibamba abantu abaningi ukuthiwa umona ngesakubamba. Ngoba awukwazi ukuba nomona ngento uqonda kahle ukuthi wena kusiyone yakho. Futhi uma usufike kwi-level okwazi leli gama elokuthi umzimba kaKristu angeke waba nenkinga nezinye izipho zabanye abazalwane. Ngoba uqonda kahle ukuthi mina emzimbeni okokuqala nje into kumele uyenze ukudiscover ukuthi wena uyisiphi isitho emzimbeni. Ngosuku uyodiscover ngalo ukuthi wena uyisiphi isitho usuku wena oyobona ukubaleka kwezinye izitho ongenazo. Yabona uma wako wazi ukuthi wena uyisandla showcase uzohlonipha unyawo ngoba uzoqonda ukuthi mina ngisandla ngangwazi ufinyela ukuyobamba lapha ngithi unyawo ozokususa la ngiyobamba lento ufuna ukuyibamba lapha. Uma waqala wadiscover ukuthi wena emzimbeni uyisiphi isitho okokuqala wenza ukuthula. Okwesibili awukwazi futhi ukuphakamela ezinye izipho. Ngoba angeke unyawo isiphaphele lithi lona liyasihambisa ngoba nala lihambile. Kunamehlo kumele ayibone indlela. Ngeke lithi ngithwele uzuye lapho nje ubonisa obani leyo ndlela. Lethu angeke saphakamela. Asike ngizokala isikhonzisa. Ngeke saphakamela. Lethu wena masango kumele ngiphoxeke uma ngabona umzawele ephakama. Ngoba ngibuza umbuzo uze ephakama nje ubeyibekile wazenza yena noba ilento akayiyo. Ngoba sabelwe uNkulunkulu yedwa wasabela ngokwezabelo wathi wena uvangeli wena umpostoli wena umelusi wena uthisha wena umprofeti. Angeke ngoba wena umprofeti uzodela uvangeli. Angeke ngoba umvangeli uzodela umalusi. Futhi lesipho sakhe singcono nje yonke le yenzela ukwakhiwa komzimba. Umzimba ngeke wakhe ngalesi sipho sakhe ugeneza naso. Asiyeke lo baba. Asiye ngeke nje uyathanda. Ngisho ukugoqoza kanani ngeke wakugeneza nje wena. Uyabadinga abantu. Uyadinga ezinye izitho. Dinga nabanye nje uyabadinga serious. Bathi khona umuntu odinga abanye ngayisho lento bose ngiyasuka la wempilo. Enye into baba Nkosi. Yabo ngoba ngilanje. uNkulunkulu have called me ngendlela la akambise ngayo. Angikusho ngesibindi bazana angikusho bekuphakama ngiprati la. Ngoba ubukhona baba Nkosi uNkulunkulu ukubekile wasekunika full package kahle kahle. Nokugcobo negrace. Amen. Uthola ukuthi sazokhonzwa mesisomamezela laba bazalwane. Uthola ukuthi bazana mina ngifuna ukuya eThekwini. Kodwa kunamahlahla netraffic engenza ngingakwazi ukufika lapho. Sengidinga ubaba uNkosi onika amagunya negrace nogcobo lokuthi akhulume netraffic ukuthi dedele mina ngiyeThekwini. Noma ngaqoqona kanani kodwa ngidala ugcobo losusa itraffic. Khona kumele abasusa itraffic mina ngihamba. Ngafika eThekwini mina ngiyokwenza lokhu namagcotsho lwekhona. Losusa itraffic ngeke athi ngeke ngiyisuse. Ngeke ngiyisuse ngoba ngizoza uhamba kanjani. Ngoba nayo okwakususa itraffic. Mayikade ususa itraffic mina okwami lapho ukwenza yonke into ibe organized. Siyadinga. Yes. Siyadinga. Siyadinga.
into kumele ifunde local church ngoba lesi umoya ngcwele ufaka ukufundisa local church. Enye into kumele ifunde local church. Ayiyeki local church ukuphile ngathi umuntu mayiphilela. Yeah. Okay. Akekho umuntu mayiphilela local church. Abonga ba ku branch yase Barcelona akekho mayiphilela la. Yeah. Amen. Akekho mayiphilela. Yes. Futhi enye into engifuna siyilungise babunkosi ileyo ukuthi ade ngikho umuntu local church lapho esiwa khona ukuthi abasibili ngoba sila ku local church azelanga ukuzothusa imizwa yokuthi. Yes. Oh yes. Ngiyakuzwa mfundisi. Kwi local church uma sihlangene sikhonza njengebandla lithi iBhayibheli nibhekile. Yeah. Nibhekile. Kuye. Yeah. Umqalisi nomphelelisi wokholo lwenu nibhekile. Sisaphasalana siku local church saphasalana sibhekile. Kuye umqalisi nomphelelisi. So asikwazi ukubhekana nawe. Ngosuku asonto simizwa yomzalwane bafowethu. Amakhathi azosuka lapha sibhekane nomzalwane. Lapho ke local church ke phinde ibe nomunye phinde. Hey. Asitusani la siyakhonza. Hey, siyakhonza. Ala asitusani malixolo zalo. Namdla usimuntu. Isithi yamukela ngandaba. Kodwa ngwazi ngeke ngituse. Ngizokuhlonipha ngikuthobele, ngiacknowledge, ngiembrace siphe sikuwe. Kodwa ngeke ngadlula ngawubamba imizwa yakho. Bese ngiyona ke lapha. Yeah. Amen. Ngoba imizwa yomuntu iyahlupha. Namhlanje sasa ayikho lento futhi sakho nje kulo ka church sifuna lo big. Sidlala abazalwane bahlangana ke sasa siyaphila njani kulo ka church. Futhi lo ka church izophila ukuthi ubalisa modini. Masamodini na libandla lokho limoya manje amodini sonke bese shit imodi yethu. Ayina ke bazalwane. Ayihambi lo ka church ngemizwa yomuntu. Ipapa isawuyisa isikhathi lapho khona ibandla bayikhoza ngomoya. Uma hlangene sizokhonza ngomoya. Naqiniso thu. Angeni inyama yomuntu la. Angeni umqondo womuntu la. Sihlanganelana sizokhonza inkosi ngomoya. Naqiniso. Uma saphuma ekhonza ngomoya. Saphuma ekhonza ngeqiniso. Sizongena ekhonza ngemiswa. Local church angeke yalunga uma ike yaphuma kwindlela yokukhonza. Manje ukuthi akafuna usichawula ngenani. Manje namhlanje uyathanda. Asimele leyo nto. Amen. Kayi phela ibandla mele befakwe i-order. Awukwazi nje nesibonelo uyi-ash. Namhlanje mawuthi uvuke kahle ekhaya. Usichawula singena lapha. Amen basalwane. Mawuthi asubile wena. Usikhamba kanje nje uthi hlala. Hayi basale hamba kanjani kwa church. Hamba kanjani kwa church. Hamba kanjani kwa church. Amen. Hamba kanjani kwa church. Yeah. So ufika lesivakashi kanti usikufika kabi usenyameni yakho. Yeah. Sik understand thina okunje. Isivakashi isi understand lento. So thama asha khona athi. Amen. Hey, kanti lento wonkosi ithini esithe masibuka sathula. Yeah. Akishi ashazana ngixele ngisibonele. Okay, akayidlule asheni. Mhlawumbe yiwe. Ngazi kuthiwa ngiqondane asha zale ngisibone isibule seasha. Ake ngithi ngisibone nje ngeworship. Mathanda nje. Ivele ibandise yona inkonzo lona. Ibandise inkonzo yolona iworship. Lona nje libandise nje ngamabomu futhi. Lisivezele nje ukuthi ngidependele kulo. Ade ngikhubike mase ngqala iculu vele ngavumi. Lila sikahle nje iculu awulazenzani. Yeah. Mathandile umbona aphi wena. Happy kanjalo ka church. Happy kanjalo ka church. Happy kanjalo ka church. Sikhuma sibona amathanda wena. Uyawa nokuthi uthanda ukuthi uzazana nomathanda nje. Sonke songena kana yabona uzansi papa wena. Sithotha umsozona. Papa wena. Siyaphaphama, siyathothoza, siphethwe
to mfundisi Nkosi, never ever sivumele ukukhonza ngemizwa. Yeah. Ngiyakuzwa. Iqiniso lithi siphile enyameni but ungayivumeli. Ngoba sogcina senza amahlapahlapa nje. Yes. Amen. Okay. Ngicela ukufunde mina bazalwane, then I will sit down. Sikhonza ngomoya nangani? Okay. Noma singabuya ngapha sonke bazalwane naba ngapha. Uverse 6 ufundeka kanje, sofunda nje mase sivala amaBhayibheli. Isaiah 25. uJehova sebodwa uyakwenzela abantu bonke idi. Angazi noma isizulu lathi bazalwane sasonke la. Sacela sifunde sonke, sifunde sonke kanye kanye. Bengasho babuye ngapha nje babuye ngapha. Mama ubheka uyaba mislead. I know vuma nje nihleli khona abazalwane. Okay. Mayithanda ke sizodlala. Wazi kahle sinyamuntu uzodlala. Vele lofu nje ngamabomu. Elofu soyithe ngekho nomuntu umlofu sana. Kwala nithi ngizombona late. Mawusibona ukuthi usidlalela ubani. Bazana lama church mali funda what discipline. Angazi uzakhola into lakini. Ilo church mali funda what discipline. Asikhonza umuntu la. Sikhonza uNkulunkulu. Bazana asiye ukuphetha uNkulunkulu sikhonza. Yes. Amen. Mangathandana ngaye indlala zoba ngibaphuke nje. Mayithanda. Sizwe yimi hayi phela mase abacoma lo wafutho vele behluphe ngempela. Kodwa ngiyamthemba no. Anekriza angifuni umuntu ozalo kotsaka ngidlalela uNkulunkulu. Yeah. Namhlanje ukhona kusasa yebo. uJehova sebawoti. Uyakwenzela abantu bonke. Idili. Lokukhulupheleyo kule ndawo. Akesipilesi sisho basana nawufunda lapho khona. uJehova sebawoti. Uyakwenzela abantu bonke. Idili. Lokukhulupheleyo kule ndawo. Izwi lakho babegameni kaJesu Kristu. Amen. Cela sifunde la libazalwane mase siyalokhuza. Iyabona lesixhosa ethi uYehova wemikhosi uyakuzenzela zonke izizwe isidlo sezinto ezitshebileyo kule ndawo. Bazalwane. Uverse 7. Asifunde sonke bazalwane. Uyakuchitha kule ntaba ingaphandle nesimbozo. Uyakuchitha kule ntaba ingaphandle nesimbozo. Nesimbozo abantu bonke. Namkhubazelo kubazele zonke izizwe. Ushamahataya khataya. Uyakuchitha kule ntaba ingaphandle nesimbozo. Nesimbozo abantu bonke. Namkhubazelo kubazele zonke izizwe. Sifala amaBhayibheli ethi bazalwane. Oh yes. Siyathanda manje ngoNkosi. Ngicela izwe nami asungena kule nto. Ungivela ungene nje ungangilili kwasiyathanda sonke siyahamba. Uthi kana uJehova uyokwenzela idili abantu bonke. Yeah. Ngasikhathi ethi ngizothini ngoba pastorana uNkulunkulu hamba. Uyongitshelela ibandla lakho. Unyaka suphela nje. Ungitshelele lona ukuthi ngiyolenzela idili. Uyokwenzela idili abantu bonke. Engakekho uzosala ngaphandle. Abantu bonke bazongena edilini. Uyokwenzela abantu bonke idili. Kule ntaba. Hayi ngaphandle. Kule ntaba. Iyiphi le ntaba? Leli ntaba.
yathi vula labayivala leli Bible bathi balivala lonke uJehova wavula umthombo kwaze kwasaba izitha zabo bathi impela lo muntu uhamba noNkulunkulu uNkulunkulu lo ngisho bangayivala iminyango uSimakade uyovula yena uyobapha iminyango asho mafunda bakubathi wavumela bagibele phezulu kwamakhanda ethu kanti usikhiphela kubuseni khona besiyophumela khona komangala abantu kwenze njani kanti uSimakade usegilipho mama ngikhona uzoyibona lento uyakufonela ubona ilapha yami uthi wamkhetha ngazi kwenzanelani manje wena ngibonile sana ngikhoshwa ngababa sama ngathi ngimemezela izolo into nakubo uyabona ukune business uSimakade idea zolenza kwa customer Iti la makastom. Uyothi uJehova kanti kwenzenja. Bathi hayi sahola kanjani. Kanti abathi uJehova sebawuthi. Usenzela abantu bakhe. Iti. Babubosi uyothi hayi. Ngeke vele ngithanga amanye amakhamera manje. Engahle umsebenzi is too much. Uyokasha isebenzi. Uthi hayi abantu asebenza ngakhonza. Ngoba mase sifika edilini. Thina siyakhonza isebenza sisebenze. Amen. Angeke siyakhonza siyosebenza. Ngoba bazosiya ukuyosebenza. Thina sembe siyakhonza uNkulunkulu ogipho. Edili. Ayabazana ngiyalikhona. Yazi ngiyalikhona. Kanti uSimakade siyagila nje eyazi ukwenza zegila masebani but asikhonza ubhalila ifesi lengezansi lithi ke uyokwenza idili ku6 nali ivesi masana sengiyasuka ke manje u7 lo kodwa thiwa khona umvulile ngabe uyamfunda umuswe sengenzela ukusuka lapha sona ukwentsheshe masana thathana lezi zinto zami First nangu verse 7. Kodwa ngabe ngifundela abangcwele sithole. Uyakuchitha. Yes. Kule nta. Uyawuchitha kule nta. Uyafika ezidili. Kodwa leli verse leli bamnkosi li verse. Kahlahle leli verse kumele libe u6. Okay. Wona uNkulunkulu wathi ngcola ngale mbatshela ukuthi ngizokwenzani. Ngizobenzela ini? Yes. Kodwa ngoba sengiyabo ukuthi sebehamba isikhathi bekhathazekile unyaka wonke behluphekile bekhala inyanga ake ngizobatsha ukuthi ngizobenzela ini kodwa ngiyayazi nento ebabambile ukuthi lezi zinto zami zingenzeki kodwa kumele ngiyenze ngaba bantu ukuze bebone leli dili hayi uthali khona kodwa kodwa kumele ngiyenze nawo verse 7 sosifundela Nkosi uyakuchitha kule ntaba khona into ezochithwa ingaphandle
lesimbozo ingaphandle lesimbozo kule ntaba esimboza abantu khona le nto emboza abantu eyenza idili singafinyeleli kulo sizama ngayo yonke indlela ukufinyelela edilini kodwa inkinga kunento esibhozayo singafiki edilini uthi uNkulunkulu khona nozoyenza kule ntaba le nizochitha isimbozo lesimboza abantu ukuthi bangafinyeleli edilini ake mabashele sengihlala phansi yonke into everything just
ayikhubazeke. Bakuthi umuntu uzalwe embethe kunengubo ayikhubazeke. Bayifika udokotela mfundisi uNkosi. Into ayenzayo ukhathi isisu. Bayiqeda ukukhathi